esindabeni esithi izambe phambili kulelisonto lapha kwezasekhaya news kwezasekhaya TV. Izinhlaka zomphakathi zikushayile ihlombe ukuthi uhulumeni kuzwelonke uzokhipha umhlaba ozonikezelwa kubalimi abansundu. Lokhu kuvezwe ngungqongqoshe walomnyango uThoko Didiza nalapho ekuveze khona ukuthi umhlaba olinganiselwa ku700,000 wamahektara ozonikezelwa kubalimi. Abantu bakuleli bakushayela ihlombe lokhu njengoba bethi kungahle kudale amathuba emisebenzi. Ngicabanga ukuthi kuwumqondo omuhle lokho ngoba kuzosiza kakhulu abantu abahlwempu nokuthi bekwazi ukuyiqala amabhizinisi abo, bekwazi nokuthi besuplaye izitolo ezinkulu ezinjengo-Shoprite. Lokho kuzokwakha namathuba eminingi emisebenzi uma abantu sebekwazi ukuthi bazilimele bona nokuthi kungabe bikho imindeni eminingi elambayo ekubeni abantu bengakwazi ukuthi bezisize ngokutshala. Unobhala we-SACP kuzwelonke uDokotela Blade Nzimande usephakamise ukuthi imali yesibonelelo eholwa ngabantu abangasebenzi iqhubeke nokuthi iholwe. Lokho kulandela ukuthi ekupheleni kwalenyanga izobe isiholwa okugcina le mali. Nokho izinhlaka zomphakathi zithi kubalekile kakhulu ukuthi le mali iqhubeke iholwe njengoba yenza omkhulu umehluko kubantu abaningi, abanye babo abalahlekelwe yimisebenzi ngenxa ye-COVID-19. Ngabe kusebenzekile ngempela uma ngase kwenza ukuthi le mali iqhubeke abantu bayithole. Nengicabanga ukuthi cishe kungayisibonelelo esihlekele sokhulumeni emva kokuthi abantu bethikemezeke kakhulu ile COVID-19. Abathi le ndaba yo350 ayivalwa hayi ngeke. Angizwa kahle, ngibona engathi mina baqhathizwe ngoba bathi ayivalwe indaba ya350 ngeke mfowethu. Abadedelwe nje impela ukuze bakwazi nabo ukwenza izinto zabo. Ayingavalwa nje nemali. Owayengumeya kamasipala weTheku uZandile Gumede kulindeleke ukuthi avele ngaphambi kwekomiti lokuqondiswa kwezigwegwe ngaphansi kwenhlangano ye-African National Congress. UZandile Gumede nokho ucele ukuthi akahlangane nabameli bakhe ngaphambi kokuba ahlale phambi kwaleli komiti. Kuzokhumbuleka ukuthi usolwa ngamacala ahlukahlukene okubalwa phakathi kwawo nawenkohlakalo kanjalo kanye nokukhwabanisa isizumbulu zezimali ngaphansi kweDurban Solid Waste. Umfelandawonye wezinyunyana iCOSATU ubambe imashi kazwelonke kulelizwe ukhala ngezinto ezahlukahlukene kulelizwe. Phakathi kwezinto bufisa ukuthi zibhekisiswe udaba lokubulawa kanye nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kulelizwe kanjalo nenkohlakalo ekhona enhlanganweni ebusayo iANC. Umphakathi uthi awuculisekile enhlobo malungana nale mashi njengoba iCOSATU isebenzisana kakhulu neANC. Dala abaholi bezepolitiki ngoba iCOSATU neANC into eyodwa amadlela ndawonye. So uma uthi iCOSATU ukuthi khona ekufunayo ukukhuluma okwenziwa uhulumeni weANC okungekho right, eqiniso lithi indawo bengabiza umhlangano bahlale bakhulume kodwa kunalokho bafuna ukuthi kutoyitoye abantu bangaye emsebenzini kunciphe kwayona le mali encane abayitholayo. Eqiniso lithi sidlala igebengu nje ezihlangene la ezifuna ukukhohlisa zenze sengazuthi khona into eziyenzayo. Ishayelwe ihlombe i-app ethulwe ngumnyango wezemfundo emazingeni aphansi kuzwelonke okuhloswe ngayo ukuthi kusizwe othisha kanye nabafundi. Le app eyaziwa ngeWhatsApp Teacher Connect kuhloswe ngayo ukuthi ilekelele kakhulu othisha kanye nabafundi ekunqandeni isifo se-COVID-19. I-app ngibona izokwenza omkhulu umehluko ekuthenini izoxwayisa ingane kanye nothisha ekuthenini i-COVID ingasabalali. So i-app ngibona izokwenza nomehluko wokuthi izibalo zabantu abatheleleka nge-COVID zizoncipha ke futhi ke. Yabonga. Asibheke kwezemidlalo.
I-Comrades Marathon sekuqinisekisiwe ukuthi izogijinywa zingu-13 kuJuni ngonyaka ozayo. Lokhu kuqinisekiswe ngusihlalo wayo lenhlangano uCherry Wynne nalapho ekuveze khona ukuthi ngonyaka ozayo bayobe bebungaza iminyaka eyikhulu lemjaho igijinywa njengoba yaqala ukugijinywa ngo-1921. Kanti sibuye sobheka ebhodweni likanobhutshuzwayo iBafana izilungiselela imidlalo yokuhlungela iAFCON yangonyaka ozayo. Kuyimanje iBafana ibhizi nemidlalo eyahlukahlukene yobungani. Sikhuluma iBafana siyazi ukuthi vele indaba ekhuphula ushukela. Ukubalekile sidinga ukuthi sikubheke la kule position iperformance yethu currently ayikho impressive njengoba futhi sibheke uqualify la i2021 AFCON ezobuse Cameroon. Currently is number 2 kuma qualifying group yethu kwi-group yethu sineGhana neSudan kanye neSaitumi and Principe okuyisiqhinga esincane esilindele ukuthi nama results siyenze khona ukuthi abe boost ukuthi siya qualify. But kwi performance yama friendly games ebesinawo kuyakhombisa sikunamaphuzu ekumele siwaphakamisa abona litsili ukuthi kusene xhumana okuningi kusadinga ukuthi kwenziwe malungana ne-technical ability yabadlali bethu uma uzohlanganisa kakhulukazi kuma youngsters abadlali abancane abasafufusa kanye nabadlali abanesipiliyoni. Siyazibeka la izindaba esithi ngezambe phambili kulelisonto. Uma ngabe unodaba ofisa ukuthi sibike ngalo xhumana nathi kulemniningwano evelayo lapho escreenini sakho njengamanje.